Ngenkonzo yomkhuleko esiqeda kuyithola ngomfundisi umhlongo bantwana bakaThixo. Namhlanje ngifuna ke sikhulume ngokuzalwa ngomoya. Ngokuzalwa ngani? Injongo yami ukuthi makuphela leli thende engicabanga ukuthi liyophela ngeSabatha okuyinkonzo yami yokugcina esoba ngo-11. Ibani senizwe almost yonke into. Amen. Ngoba ngeSabatha sinabantu abazobe bebhajadiswa. Amen. Sinabantu abanjani? Uthi uJesu Christ abantu mabafundiswe konke bese beyabhajadiswa egameni kaYesu lendodana kaMonjani. Bakhona abebevele bezawubhajadiswa ngaleli Sabatha. Nisenami na? Kodwa ke uma futhi nakuleli thende bekhona bazawuthi sesizwile asisasali nani nikhululekile ukungena emanzini. Amen. Nikhululekile ukungena kuphi? Uma nje nathi sesizwile kuleli thende asisasali nikhululekile ukungena emanzini. Ngamagama uyosondela kumfundisi umayile noma usondele kuloyo olokhu uza naye lapho uthi nami ngifisa ukubhajadiswa noma uze kumina uqobo. Amen. Noma uthinte umfundisi unoconjo nisenami na noma ubhale incwajanyana uyidlulise lapho kuthina ngaphambili ethi nje nami ngifisa ukubhajadiswa. Amen. Ngoba sengizwile ilizwi kabani likaNkulunkulu. Namhlanje ngikhuluma ngokuzalwa ngomoya. Amen. But ngaphambi ke siqale ukukhuluma kunomama ome lapha ngaphambili ethi ukhulekela ba ingane zakhe nazo zisondele ekukholweni. Angishado bantwana bakaThixo kuyinjongo kaNkulunkulu uthi masiya ezulwini nasemhlabeni omusha njengabazali singahambi sodwa kodwa sihambe nabantwana. Uma abantwana bakwaIsrayeli bephuma eGibhithe ethi uFaro akuhamba abadala usala abancane banqaba bathi siyawuhamba nabantwana. uNkulunkulu mechaza ukuthi okulotshwe kulotshelweni uthi kulotshelwe thina nabantwana bethu. Amen. Iyajabulisa lento kuNkulunkulu. Senambazana uthi kube khona nje umzali ongafisi ukusindiswa yedwa kodwa ofisa ukusindiswa nabantwana bakhe. Ake sifana amehlo ungasibheka lo mzali ngendlela ekhethekile. uNkulunkulu Jehova uNkulunkulu kuleni mandla wonke, abanye bebengakhulekela isinkwa, abanye bakhulekela noma yini uNkulunkulu ebinokubaphilisa lomhlaba, kodwa kukancane uNkulunkulu la kunabantwana bakho abaletha isicelo becelela uNkulunkulu usindiso lwabanye abantu. Nasi incikazi yakho beme lapha ngaphambili ingena amahloni ithulula uNkulunkulu isifuba sayo kuwena nakithina ithi icela ukukhulekiswa uthi lapho na Jehova sokhulumile kuyo enhlizweni yayo uphinde uNkulunkulu uvakashele lezi inhliziyo zabantwana bakhe ubapho ukukholwa nokuphenduka athi mayihamba lendlela angasifumani ehamba yedwa kodwa sithole ehamba nabantwana bakhe. Phendula-ke uNkulunkulu umkhuleko osuthandaziwe, uphendule nomkhuleko othandazwe inceke yakho umfundisi umhlongo ebeka uNkulunkulu imithwalo ehlukahlukene elethwa abantwana bakho abakuleli thende. Khumbula uNkulunkulu singakakhethi sasinaba abanye uNkulunkulu okwakuthi makungazathi awuphendule bese siyabona kodwa wasitshela ukuthi masikhonze wena kuphela, senze njengokusho kwezwi lakho. Uma ke sesikhalile kuwena uNkulunkulu qonda uNkulunkulu uthi asenayo enye indawo esiya siyokhala kuyo, sisuke sesikhale endaweni yokugcina. Phendula Jehova ngobubele bakho, umusa wakho nesawu sakho akumnyakazise esihloleni sakho. Uphendule
izikhalo zabantwana bakho. Sengiyaqala ukukhuluma endlebeni zabo ngendlela ekhethekile. Khuluma enhlizweni zabo ngokusindiswa. Yelula isandla sakho uthinte izicubu zobuchopho bami. Ngikhuluma ilizwi lakho ukuhlakanipha wasekhaya ezulwini. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Wonke umuntu akathi amen. Mawufunda incwadi kaJohane isahluko sesithathu ivesi ka1 kuya 6. Ivesi esifunde izolo lena ngesikhathi sikhuluma ngombhaphathiso. Amen. Namhlanje sizawuqala kuyona uma sikhuluma ngokuzalwa ngani? Ngokuzalwa ngani? Kule ntshumayelo namhlanje ngifuna ukucacisa kabanzi bakusho ukuthini ukuzalwa ngomoya. Senamba zalwa baningi abantu phakathi kwethu abakholwayo abadinga umoya oyingcwele, but ilishwa labo abawazi umoya oyingcwele ba ungubani. Mawufuna umoya oyingcwele ungawazi umoya oyingcwele, uSathane uzawunikeza umoya athi nanku umoya oyingcwele. Senamba zalwa uSathane uzamnikeza ini? Then Israel ithi iBhayibheli ihlolisisani ini? Omoya. Nibheke ukuthi bavela kuNkulunkulu yini, ngoba kusibona bonke omoya abavela kubani. Baningi omoya abakhona ababusa abantwana bakaNkulunkulu even abasindiswa imbala. Senami na mhlambe ngamaboma ngithi nje ihloko sami sithi namhlanje badass machine. Senamba zalwane wafunda incwadi kaJohane 3 verse 1 to 6. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi nguNikodima igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lo-ke wese kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi sibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu ongenaye. Ngishilo ngathi le nkulumo iyangicasula eshiwo Nikodima. Amen. Okokuqala uza kuJesu Kristu ebusuku. Nisenami na? Ngoba wesaba abantu ebakhohlisile emini. Nisekhona lapha na? KwakungumFarisi eseqenjini leSanhedrin, ehlonishwa enkolweni yobuJuda. Yena nabapriest nabaFarisi nababhali nabaSadusi babeshumayela esizweni sakwaJuda bethi uJesu uyimposter, akayena uMesiya, akayena indodana kaNkulunkulu. Abantu mabangamamukeli kuze kube manje kunamaJuda asalinde uMesiya. Isizwe sakwaJuda, inqwaba yama-Israyeli izawubhujiswa ngoba akekho umuntu oyosindiswa kungenxa uJesu Kristu. Senami na? Yini ababobhujiswa na? Bakhohliswa abantu abanjengaboNikodima. So-ke uza uyaqalaza ukuthi akabonwa umuntu yini uma eza kuJesu Kristu, ngoba esaba ukuthi bazothi kanti nawe uyaya kulo muntu ohlale usitshela ngayo uma nihlangene nabapriest nababhali nabaFarisi nabaSadusi ukuthi lo muntu uyimposter, uqamba amanga ayona indodana kaNkulunkulu, akayena uMesiya. Uma esefika kuJesu Kristu uthi kuyena Rabi, okungukuthi thisha. Nisenami na? Into engeke ayisho if oyeziwa abenkolo yobuFarisi. Nisenami na? If oyeziwa abenkolo yobuJuda wengeke abize uJesu ngoRabi, wambiza ngasese. Nisenami na? Qeda wesethi siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kubani, ngokuba akakho ongenza lesibonakaliso uma uNkulunkulu enjani. Uthi siyazi uyedwa, kodwa uthi sinjani? Uzibala yena nabaFarisi nabapriest nabaSadusi nababhali ababeshumela ebandleni lamaJuda ukuthi uJesu angomsindisi angoMesiya. Ngamagama uthi kuJesu Kristu nakuba sikhuluma amanga ebantwini sithi awuyena umsindisi, kodwa masihlola izibhalo sibona nokwenzayo siyavumelana ukuthi ngempela wena unguMesiya othenjisiwe. Nisenami na? Tell me, kwazobasiza ngani laba ababe bakhohlisile ukuthi azokhuluma lento noJesu angayikuyilungisa ebantwini na? And uNikodima uyoba khona ezulwini ngoba waguquka. Amen. Wazalwa kabusha. Nisenami na?
uye owaye-organizer amafutha okugcotshwa kwesidumbu sikaJesu Kristu. Nisenambazana? Ngesikhathi uJesu Kristu esesengcwabeni, nisenami na? Ngubani? Ngunikho Dimu. Nisenamba kana bakaThixo? Uyoba khona ezulwini ngoba uNkulunkulu uyaxolela uma umuntu ephenduka. But what about abantu akabakhohlisa? Siyazi. Ngithele livangeli engilishumelayo alaziwa yimina kuphela noma yile kanye noNoconjo nomhloko bobabili lapha balapha. Even abefundisi abatrainele ubufundisi bayalazi lelivangeli. Amen. Bese kuthiwa ngoba wena uzoba umfundisi waseweseli, eweseli ngesenza kanje. Nisenamba salwana. Siyazi ba ungumfundisi ovela kubani. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engasalwa ngokusha akawubona umbuso kaNkulunkulu. Uma umuntu engazalwa ngokusha akawubona umbuso kabani. Waphendula uNikodimo wathi, umuntu engazalwa kanjani esemdala na? Engangena ngokwesibili eswini sikanina azalwe na? Nisenambazalwana. uJesu waqhubeka emcacisela lokho akayekusho kuverse 6. Wathi ngiqinisile ukuthi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Amen. Lalela mntu omdala, noma ngabe uyikhehla noma ngabe uyisalwazi, akukhathaleki ukuthi ukhule wenzane. Kuyintando kaNkulunkulu necebo lakhe ukuthi ukuguga akukubulalanga ungakazizwa lezi ndaba. Nisenami na? Into elindelwe uNkulunkulu ukuba uzalwe kabusha. Amen. Akasebana ngizwa yini? Akekho umuntu oyosindiswa ngoba uzalelwe eqinisweni. Nisenami na? Sizalwa kabusha samukele uNkulunkulu. Amen. Even nalabo engikhonza kanye nabo abazalelwa la kuleli bandla engulona nami. Nisenambazalwana. Even nalabo engikhonza kanye nabo. Amen. Ukuthi bazalelwa kulamaqiniso akubasi ndisi. Nisenami na? Nisekhona bazalwana? Into yobasindiswa ukuzalwa kabusha. Amen. Bese ukuthi uNkulunkulu wabazali babo uNkulunkulu wabo nabo futhi. That is right. iBhayibheli uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakobe. Nisenami na? Akekho umuntu osindiswa yibandla likanina. Nisenambazalwana. Akekho umuntu osindiswa yibandla likabani. Kumele umuntu azalwe kabusha. Uma kulamaqiniso ibakuwona, hayi ngobulandela abazali, kodwa ngoba uzalwe kabusha. Nisenami na? Ukusindiswa is not biologically. Nisenami? But ukusindiswa is spiritual birth. Ukuzalwa ngomoya. Nisenambazalwana. Nisekhona lapha na? Amen. Nisekhona lapha na? Amen. Ngakubatshela abantu abami kumfundisi. Ngakubatshela abantu abami ukuthi amadoda azama yi2. Ngithi ninamandla ukuzikhethela. Ninamandla even ukushiya kuleli bandla ukukhetha nina nithanda khona. Kodwa uma ukuthi uNkulunkulu unikhomba lani khona kukunina futhi ukuyini ukuzikhethela. Is about ithikithi lokuya kwakho ezulwini ukukhetha. Nisekhona? Amen. Uthi ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Sikhulume kakhulu ngokuzalwa ngamanzi izolo. Amen. Ese ukuphatsha umuntu afakwe ngaphansi kwalo. Ufakwa kangaka umuntu ngaphansi kwamanzi? Ngoba noJesu wafaka kangaka. Futhi noNkulunkulu mngaki. Uziqu zingaki. Uma umuntu ephatshatiswa kubizwa leziqu ezingaki. uNkulunkulu yise uNkulunkulu indodana nomoya onjani. So kunabantu ababhabhatisayo kodwa ngoba bamfuna uJesu Kristu ababhajatisiwe ngoba babiza ngalesiqu entathu. Nisekhona? Amen. Lethi iBhayibheli maqhaza ukuzalwa ngomoya. Lithi lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Amen. Lokho okuzelwe inyama kuyini? Kuyinyama.
nalokho okuzalwa ngumoya kuyini? Ngumoya. Amen. Ngesikhathi uNikodima eza kuJesu Kristu wayeyinyama, nisenamba zalwa, wayengazelwe ngomoya, nisenami na? Nawe lokho kwenza wakucela ebeleni likamama, wakufundiswa kini, usenami na? Even nenkonzo yokuhlabela amaphansi wayifunda kuphi? Ukhuliswe inkonzo yani yenyama, nisenami na? But ukuzuqala kwenze izinto sikaNkulunkulu udinga ukuzalwa ngani? Ungabe usahamba njengokuzalwa ngabazali, but uhambe njengozelwa ubani? Nisekhona lapha na? Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Abesethu Galatia 5 verse 16 to 21, kepha ngithi hambani ngomoya, khona anikufeza izinkanuko zenyama. Hambani ngani? Hambani ngani? Uyabothi umoya laphana uCaptain Let, ngoba kukhulunywa ngomoya onjani? Ngamagama ekuhambeni kwenu lawulwani umoya onjani? Umoya ongcwele awukhulumi endleleni, nisenami na? But ukhuluma ezingqondweni zethu, nisenami bantwana bakaThixo. Uthi uJehova imizimba yethu iyithempeli likamoya onjani? Yindaba umoya oyingcwele ukhulume ezinhlizweni zethu kanye emqondweni yethu na? Nisenami bazalwane? Yini indaba? Ukuze uzwakale noma kukhona imisindo, noma ingaba mngaka, noma ngaduma amabhanoyi, noma ngaduma izitimela, noma abantu bengamemeza, kukhala ikeyboard, kwenzeka yonke into, but angeke ungamuzwa uNkulunkulu ekhuluma enhlizweni. Uthi uyokona, uyokwenza okwenzayo, usho umoya ingcwele uthi stop, go back, ungayenzi lonto. Nisenami na? No Joseph ebanjwe unkosikazi kaPotifaro wayemuhle, nisenami na? Lapho inyama semphika uJosefa ithi makagange, wakhuluma umoya wathi ngakwenza kanjani okunjena phambi kaNkulunkulu. Kwakumoya ingcwele okhuluma ngaphakathi kuyena, ethi Josefa kuyena, ngingakwenza kanjani okunjena phambi kabani? Waseyaba nawe ntombazane, umandla esephezu kwakho. Mamuzwa ethi uJehova, hayibo yini lento yenzayo, phusha isiphusi yowela le, bese uyavuka ugijima uye ekhaya. Nisekhona lapha na? Ngoba umzimba wakho ithempeli likabani. Ikhona inkulumo ezulu ethi umuntu uyadelela ugida phezu kwendlwane. Yesonto, nisenami na? Mamela akusikhona ukudelela ukugida phezu kwendlwane. Yesonto, kakade izindlu zamasonto noma abhubukile kulanda ngisho isidakwe esingakaze singene enkonzweni. As long sikwazi ukuphesha izimbobo ebhubukile siyasilanda, nisenami na? Kwabanye bebakha indlu enkonzo, bathi basebahambile ubona ukukhula izihlahla zensango, ubothi babebhema insango laba bantu. Nisekhona bazalwane? So ngamagama indlu yesonto kungena noma ubani, ilungiswa noma ubani, but umuntu odelelayo ntombazane ogida phezu komzimba wakho, ngoba umzimba wakho ithempeli likabani. Umzimba wakho mfana ithempeli likabani. Angabonakali-ke ithempeli seliphezu kwelinye ithempeli. So kwi-double story hamba na? Nisekhona lapha na? Galatia 5 verse 16 to 21, kepha ngithi hambani ngomoya, anikufeza izinkanuko zani. Hambani ngane, anikufeza izinkanuko zani. Ulaleleni umoya ingcwele, mawukhuza ulalele. Amen. Uma uthi sokuzwile ilizwi kaNkulunkulu zinikele, zenjani? Zinikele. Musa kuGolosela umoya ingcwele. Hamba nami bazalwane. Verse 17, ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, nomoya ukhanuka okuphambene nenyama, ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi enikuthandayo. Amen. Angazoma lezwa yini? Inyama ifisa okuphambene nani? Uma sikhuluma ngenyama lapho we're talking about the carnal mind.
sikhuluma ngale ngqondo yakho ethanda izinto ezinjani ezingasile usenami na sizalelwe ebubini senabantwana bakaThixo imvelo yethu ithanda ini ububi ithanda isono senami inyama ikhana ukuphambene nani uma sawusinikele kuNkulunkulu sawuqala uhamba ngomoya ukuhamba ngomoya ukuhamba okungcwele okufaka ukugcinwa kwemithetho kabantu uthi uJehova yibani ngcwele njoba nami nginjani ende imithetho kaNkulunkulu yambula isimilo sikabani akubizwa bazalwane imithetho ibekelwe to restore ukufuza kwethu ubani umedala umuntu lithi iBhayibheli wamenza ngomfanekiso wayesethini akangifunze senami na sesingene esoneni ubeke imithetho yakhe ukuze sithi masisinikela kuyena ngokugcina imithetho yakhe sigcine sesifana sesingcwele nje ngoba imithetho kaNkulunkulu yambula isimilo sikabantu sekaNkulunkulu senami na sonke abantwana bakaThixo ukuhamba ngomoya kusho ukwenza intando kaNkulunkulu kusho ukuhamba ngokungcwele senami elithi iBhayibheli inyama ikhanuka okuphambene nomoya ngasoma nangizwa yini uma uyokwenza isono ithi inyama hamba senami na ithi inyama yenzenjani bafana nama zakhona uphume ekhaya uyobona intombi inyama injani excited sena even nomzimba usesimeni sokuthi yogama manje are you with me sena umoya ngoba uyazi lelizwi kaNkulunkulu elithi akumele ulale nabantu besifazana ungashadile umoya uyaqala ukhulume don't go back senami na lapha sibona izinto ezingakhi ezimbili ezime senamantwana bakaThixo uthi umoya don't do it amen uthi don't do it senami na ithi inyama hey ngiyakhona mina senami and mawubuyela emumva sisho lesi siphuphu sakho sithi ngami lesilime I still here senami sakalithi iBhayibheli inyama ikhanuka okuphambene nomoya ukhanuka okuphambene nani ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi enikuthandayo umsindiswa akenzi akuthandayo umntwana kaNkulunkulu akenzi akuthandayo but wenza lokho okufunwa yini umoya wenza lokho okufunwa ubani nizwile ilizwi kaNkulunkulu anisuqhubeka niphambane nalo ngoba uthi wena uthanda lokho kade uvela ukwenza ngaphambilini ngokuthanda ukukhonza ngesonto senami but umoya ukutshelile ukuthi uSunday is not God's Sabbath uzoqhubeka wenza okuthandayo kodwa udlula uthi uhamba ngomoya ohamba ngomoya oyingcwele akenzi akuthanda senami abantwana bakaThixo wenza ukuthanda uNkulunkulu wenza ukuthanda umoya lezi zinto zizitha amen verse 18 kepha uma niholwa ngumoya aniphansi komthetho uma niholwa yini aniphansi kwani sikhuma ngomoya njani lapha abantwana bakaThixo umuntu oholwa umoya ingcwele uyasenza izinto esiphambene nobungcwele na senami abantwana bakaThixo uma ke uhamba ngobungcwele umthetho uyakumangalela yinto ungamangalela umthetho ngoba ngoba uhamba ngomoya kusho ukugcina imithetho kabantu kusho ukuphila isimilo sikabantu kusho ukuba ngcwele njoba enjani isenamba abantwana baThixo ngenxa yalokho awusekho phansi kwami ukhululekile kuphi ngoba uhamba ngani umthetho ulokhu uthi uzobhujiswa wena ngoba wonile amen nisekhona lapha la nisenamba bazalwane hamba nami Roma 8 verse 5 to 7 ngokuba abokwenyama banaka okwenyama kepha bakamoya banaka okukamoya uma besingaba nokudla la ethendeni
beneke mina ndawuhlala le ube bethiwa kuyadliwa njalo la senami na ukudla kwani okwesizwe njalo kuphinde kube ukwani okomlomo senami na so ke inyama ithanda okwe but hallelujah akho kudla lapha amen but nigcwele ini ngoba nigcwele ini ithanda kodwa ngosaphe ngane yayithanda inyama nigcwele ini ithanda senami na yindaba nigcwele ithanda na yingoba nithanda okukamoya senami nithanda owane cabangani nidele ukubuka inhlelo zama-TV neza la hayibo izulu lithi haleluya amasama nayibona le nayizwa le nidele ukubuka izinhlelo zama-TV neza la musozo kule khulumisana nani lithi iBhayibheli abokwenyama banaka okwenyama behamba kamoya banaka okukani moya nisakhona abasalwane nisenami na abahlale kumnandi usena bahlale bedumisa ngamaphimbo ngoba bahamba ngokwani solo bantwana bakaThixo ngizama ukuchaza lapha kusho ukuthini ukuzalwa ngomoya ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu ngokuba ukuthobeli umthetho kaNkulunkulu yebo futhi kungekwenze ukunaka kwenyama ukunaka kwane abanye angeke bayenze into efundiswe lapha bazogcina lokho abakhuliswa and lokho akhuliswa ngakho kungokwe inyama wakuncela kubazali noJesu mebona uNikodima uthi ubufarisi wabufunda kuyihlo ukhuliswe ngalenkolo engeke usindiswe ukuze usindiswe Nikodima udinga ukuzalwa ngani uNikodima wayelikholwa amen wayeya kuphi enkonzweni kodwa kuya kwakhe enkonzweni kwangeke kumenza ezulwini but ukuze aye ezulwini kwade makashike nendlela kakhonza abe umKristu esikhundleni sokuqhubeka nokuba umJuda usenami na nawe uma kade ungawazi lamaqiniso ukhuliswe ngalokho ongekho eBhayibhelini nabakubizwa ngokukhonza uNkulunkulu usenami na uthi uJesu Kristu mawufuna ukusindiswa zalwa kanjani zalwa kanjani ngaleli sabatha sobanikezela abanye beni ithuba lokuzalwa ngani ngamanzi senamba salwa lokuzalwa ngani uzalwa ngamanzi ngoba sozaliwe ngokwane ngoku kamoya uqale washiyezwa qala wenza isinqumo wathi Jesu ngiyakhetha njengenkosi nomsindisi and ngizimisela ukugcina imithetho yakho ngoba uthe uma ningithanda nagcina eni futhi uthe uyigcina yonke akhubeka kodwa unecala kuyo and lithi iBhayibheli lapha na ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu ngokuba nguthobeli umthetho kaNkulunkulu msindiswa mawungasindisiwe angeke uze uthobele umthetho kabani osindisiwe uthobela umthetho kabani kodwa ohamba noma onaka okwenyama uyisitha sikabani akawuthobeli umthetho kabani ake uzibuze umbuzo ke uthi yini indaba wena ngomgqibelo isabatha ungeke wababikho lapha ngoba isabatha umthetho kaNkulunkulu khumbula usuku lesabatha agcina egcwele and usuku lesabatha alikho ngesonto lingumgqibelo simkhonza nsuku zonke uNkulunkulu amen but uthi ngalolu suku asidumisena kuphela siyeke imisebenzi and uyakwenza lokho kuphela mawuzelwe ngani hayi sabatha kuphela na yonke eminye imithetho kabani ngoba the maphula owodwa uyaphule that is why uJehova ngesabatha ufuna kuphe lapha ngoba uzelwe ngani wena awukolozeli ubani uyawuthobela umthetho kabani ngoba uhamba ngane ngomoya senami na balithi iBhayibheli
ozelo ngokwenyama akawuthobeli umthetho kaNkulunkulu yebo futhi angewenze noma ngakhulunywa kangakanani endlebeni zakhe angeke azayenze lento ngoba usesenyameni noma engafakaza ngaphambili athi ngibona mina lo ngahlangana noJesu mangibona akusathi indaka esheqabanga ukusindiswa is not only about ungalali kuphela nabafana nsenami ungalali namantombazana kuphela nabafana nsenami ukusindiswa is about everything efuna uNkulunkulu maphula wodwa yaphule yonke so nalabafana uthi awusalali nabo nabesifazana uthi akusathi indaba bese yabuza ukuthi mina mfundisi ngicabanga ukushada athi uthi akuthi indaba mangathi indaba uzoshada lo mshado wakho uzobhidlika nsenami na lalela ndaba bazalwane uma ngathi indaba kwena mabona abantu besifazane that means awukho empini awukho kuphi empini sisempini yokunqoba lapha nsenami uthi uPaul ngiyawutuba umzimba ithi inyama mayithi bese uthi shut up angikhoshya lento engiyishoyo kodwa ngaba nenhlanhla yokuthi lezi zinto ngasiqonda ngisemncane futhi ngazalelwa ngekhaya ka was born out of wedlock izinto engasithandanga ukuzalwa kwami nsenami na and as a result anginandaba noma uyayikhola noma uyikhola lento engiyishoyo as a result emhlabeni wonke ngazi umuntu wesifazane kuphela oyedwa ngazi unkosikazi wami akekho umuntu wesifazane ongaqhamuka noma yikuphi athi uyamazi uSibiya enqunu amen ngizwa ukuthi ayikhola noma ayikhola kunandaba but that is the truth ngazi unkosikazi wami kuphela futhi naye futhi everywhere I go there's no woman even lapha engakhulela khona engathi akalala noSibiya emhlabeni wonke except unkosikazi wami futhi naye sengisha but nathi iphuze ngisakulona kwakusho ukuthi indaka nsenami kwakusho ukuthi indaka bese sithi shut up boy sikasaka sikafika ngoba makuNkulunkulu usempini usenami na ukuphi usempini but akusho ukuthi wena uma wahluleka la ngaphumelela khona mina umncane kunami ekholweni cha uyazixolela izono akuhlanze kukho konke okungalungi aloba igama lakhe encwadini yokuphila amen senami na amen ube isidalwa esinjani esisha usenami na lokho ngisho mangakutheni amandla but ngizama ukutshela ukuthi kuyaphileka bafana bami nezo nani mantombazana kuyaphileka ngaphandle kwesex isex akuyona oxygen isex ayona ukudla kuyaphileka ngaphandle kwani kwesex uNkulunkulu akafuni nilalane ningashadile uthi lokho ukuhlobonga Asoma sekhona indaba. Amen. Ukuba untanga kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Ngokuba kuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Yebo futhi kungewenza. Bongabazi ukaqeda ukutshela kona ngifuna wazi phili iqiniso uJehova uyakwazi. That's how I conducted myself. Abasenyameni abana kumthokozisa onkolo. Abasenyameni abana kumthokozisa bani? Bathokozisa abantu bengathokozisi uNkulunkulu. Bathokozisa uSathane senamba salwana. Bathokozisa bani? Roma 8 verse 13 to 14. Ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizawufa. Kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngawo umoya nizakuphila. Nselama. Amen. Ukuzalwa ngomoya akusikhona ukusho ndondo fayilo se. Asikhona ukusho bhadas machine senami na. Kodwa kusho ukuphila impilo obungcwele. Ugcine imithetho kabantu. Ngoba wamukelile uJesu njengenkosi nomsindisi. Senhamba salwana. And manihamba ngokwenyama nizawufa senami.
Kepha manibulala imisebenzi yomzimba ngawo umoya nizawuphila. Amen. Uyibulala kanjani imisebenzi yomzimba ngawo umoya? Uthi uPaulus siyayituba imizimba ngamagama uma ithi inyama yenza lokho nisenabantwana bakaThixo. Uthini wena? No, ulalele ine. Sometimes inyama izwakala ngazathi inamandla usenami na. Bathi zama ukulalela lelizwe encanyana elikhuluma enhlizweni yakho. Nisekhona lapha na. Engathani sisekhona. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Abaholwa bani? Bangabantwana bakabani? Ngoba bazelwe ngani? Ngamagama bonke abantu abakhona emhlabeni abantu bakabani. Kodwa bazosindiswa babizwa ngabantwana bakabani. And umntwana uba umntwana ngoba ezelwe. Abantu abantu ngoba beda. But umntwana kaNkulunkulu uba umntwana uphinda ukuzalwa. And makuthiwa umntwana kaNkulunkulu, umntwana udependa kumzali. Nisenami na? Akadependa kuyena, akanamandla, akanacabanga ongokwakhe. Nisenami? Wena ngoba uzalwe usumdala wena, sohlakaniphile, sonentshebe. Nisenami na? Uthi mawuzala kabusha, uthi uNkulunkulu intando yami nginikela kubani? Kuwena. Angabe kusaphila mina, kodwa makuphile wena ngaphakathi kubani? Uyena oqale alawule impilo. Every time awenza into uthi uNkulunkulu uyayijabulela lento. Cha ngizawuhlala kulesisona nisijwayele abantu abasha. Lo Jesu akakufela nje bekuthanda kangaka. Ithi iBhayibheli ihlo lakhe liphezulu kwethu sonke. And njalo umuntu une-accompanying angel, unengelosi akahamba. Uma uNkulunkulu ekubuka ungaphansi kamandla ubonani kwena? Uphatha kanjani? Nawe mandla ungaphezulu kwalo ntombazana uphatha kanjani uNkulunkulu? Awayeka amantombazana, ngiyazi phathweni bakhona abakephetini. Ngibashakisile kwabanye kwamanye amathente. Lona ohlezi naye akuyona indoda yakho, nawe futhi akuyena umfazi wakho, ngokaNkulunkulu niyahloboka. Uma sikhuluma ngithi akufuni ukundropha. Amen. Akufuni ukwenzani? Ngifuna ukwakha ibandla elikhulu bezongitshela manga ngoba abantu abayathanda manga. Bathi ngizokutshela iqiniso. Senami na? Ngizokutshela ini? Anginandaba abangaka abasindiswayo kunokugcina kwenqwaba endlini zokukhonza esabhubhe egcineni. Ifina labe ngihamba kanye nabo. Sena isona esikhulu kubazali ngabantwana babo ukuthi akaseze enkonzweni. Akaseze kuphi? Mfundisi umkhulekisi umntana makasekho enkonzweni akaseze sabatheni isona esikhulu leso. Senami na? Nisena? Isona esikhulu kungabi naNkulunkulu. Engaba khona enkonzweni thothi inkonzo kuyena indawo yokulinda isihogo, iwaiting room yokulinda isihogo. Nisena? Iwaiting room yokulinda ini? Bakhona abantu abalinde isihogo esikonzweni. Even nala ngikhona bakhona abalinde isihogo bazonke lamaqiniso. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya bangabantwana bakabani? Bangabantwana bakaNkulunkulu. Hamba nami. Abese Korinte oqala 6:19. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu ithempeli kaMoya Ngcwele okinina enimamukele nokuthi anisibo abenu. Amen. Umzimba wenu yini? Akithi amathempeli angcwele. Wena ithempeli njani? Umzimba wakho ithempeli njani? Nisekhona bazalwane? Umzimba wakho ithempeli njani? Lithi iBhayibheli anisibo abenu. You do not belong to yourself njoba ulapha. Uyithempeli kaMoya njani? Nisekhona bazalwane? Nisekhona bazalwane? Hamba nami. Sikhuluma ngokuzalwa ngomoya. Athi uJohane 16:7-8. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayokuza kini, kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Hamba nami bazalwane. Lapho sefikile yena uyaqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Lapho sefikile na ubani? Umduduzi. Senami na?
kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele nokuzayo. Umzimba wakho ithempeli kaBaba. And umsebenzi kaMoya Ingcwele ukukuqondisa umuzi umuntu eqamba amanga athi kuyisono ukuthi mfundisi. Njengoba usongibuza kuyisono enobunemba zakho yakutshela ukuthi isono. Umoya Ingcwele unjani? But uyayifuna lento kuyenza usenami na. Umoya Ingcwele is always there ukukutshela. Lalela lapha mawubhujiswe egcineni uyoshiswa esogweni. Ngeke kube isurprise wena uyazi uzoshelana. Uyazi ukuthi uzoshelana usena? Usena? Izono zakho unjani? Uyasazi. So ke imizimba yethu ithempeli kaNkulunkulu. And uthi Jesu Kristu umoya oyingcwele yiwona osiqondisayo. Usiholele kulo lonke iqiniso. Senamba zalwa. Athi kuMateyu 12 verse 31 to 32 ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono lokuhlambalaza. Kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthethelela. Yindaba ungekuthethelela uma uhlambalaza umoya. Ukuhlambalaza umoya akusikhona nje ukuyithuka ubize ngenhlamba uthi bani banjwa abantu bethukana senamna. Ukuhlambalaza umoya ingcwele ukuthi lapho ukhuluma exwayisa uNkulunkulu, don't do this, do that wena ungamla. Uya ujwayela ukungamla. Bese kuba umkhuba. Kudlule emkhubeni kube isimilo. Njalo bekhuluma uNkulunkulu bengazathi akakhulu. Akazamanangizwa yini? Akazamanangizwa yini? Isinqumo sokuphenduka awusenzi ngani? Ngendlela kodwa usenza ngani? But inqondo yakho ikujwayele ungamlaleli ubani. So ngamagama angeke ungaphenduka kwakho kwenza jiswe akazamanangizwa yini? Kuyingozi ngamagama uma utshela noma ngani awuzwa lutho awunandaba. Ayikho ekuthusayo uzosho sogweni awunandaba usenami na ngoba ukujwayela ungalaleli bani. Ngalo ndlela sovalelwe umusa usenjani. And umuntu ovalelwe umusa esaphila isikhathi somusa singakafiki lo muntu mangakhuluma nganana ngeke azaphenduka. Akeke athi njoba nisho mashelo tsenamna. Mina ngithi ngoba iyanthinta lento is because ngisavulele umusa. Umuntu ovalelwe umusa akathuswa yilutho. Senami and uvalelwa umusa ngenxa yokuthuka umoya onjani. Ukwethuka umoya ingcwele uqhubeka nokungawula. Kuze kube isimilo. Akasomanayizwa lento. So ngalondlela awuyikuthethelela ngoba kakade angeke uzucele nanani. Angeke ucele nanani. Lentethelele indaba ngeke uyithola intethelele. Ingoba ukwazi ukuzisola. Umoya ingcwele asakhulumi kwena noma ukhulumile awuzwanga akazamanangizwa yini. Nisenamba salwana. Ilona lo okhuluma izwe elimele nendodana yomuntu uyakuthethelela. Kepha lo okhuluma elimelene nomoya ingcwele akayikuthethelela kuleli nakwelisayo. Ngoba umoya ingcwele asawuzwa so angeke uzuphenduke awusathinteki noma ngashelwa kangakanani. Amen. Efesu 4 verse 8 ngamdabukisa umoya ingcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu kuze kube ulusuku lokuhlengwa ningamdabu. Uyadabuka umoya njani? Uma ekhuluma umoya ingcwele kwena ethi nanka amanzi bhajatiswa. Khumbula usuku leSabatha agcine ngcwele. Yekela konke lokhu nalokho kusemthethweni kaNkulunkulu. Ungawugolozeli uyadabuka uphatheke kabi. Senamba zabanye. Amen. Ningawudabukisa umoya oyingcwele. Amen. Athi Isaiah 63 verse 10. Kepha bahlubuka badabukisa umoya wakhe ongcwele waphenduka isitha sabo walwa nabo. Isakhona. Amen. Ambana masiyana jahe phambili. Amen. Galatia 5 verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala ongukuthi ubufebe. Sikhona ifebe lapha? Yini umsebenzi wenyama? Ngiphaphe yini umsebenzi wenyama? Into ezama ukuyicacisa bazalwane ukuthi kumele sazi ukuthi ukuzalwa ngomoya kusho uthini because baningi abantu abaqamba amanga
bethi ukuzalwa ngomoya kusho ukukhuluma ngezilimi obhadasi machine ondondo filos usenami na kodwa uGalatia 5:19 kepha imisebenzi yenyama isobala ubufebe nokungcola namanyana nokukhonza izithombe nokuthakatha bakhona abathakatha lapho nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa sikhona idakwa lapho nokuxokozela nokunjalo engandulela ngakho kunitshela njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abakulidla ifa lombuso kabani kaNkulunkulu senami na wena sibaleleke lapha kupho kwenzayo lithi iBhayibheli bonke abenza lokho okubaliwe obizwa ngemisebenzi yenyama angeke balidle ifa lokuphila ongunapha lalela siyaqhubeka libala nabanye abasekhonto bokuqala 6:9-10 kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningadukiswa nazifebe nabakhonza izithombe naziphingi nazihlubungi nabesilisa abalala nayo namasela nabahahayo nazidakwa nazithuba nabaphanga abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu senami na lithi iBhayibheli nabesilisa abalala nayo ingokoni angeke sidle from umbuso kaNkulunkulu alisho nabesifazana abalala nabo lidla akusho mina kusho uNkulunkulu elithiwa yonke lena imisebenzi yani imisebenzi yani enyama uNkulunkulu akayikukubhubhisela into ngeke ube namandla okulwa against yona ubethi uyobhujiswa ngokwenza lento ichaza ukuthi unalo ithuba lokuthi ungayiyeka lento yenzayo amen ungalokho ukuthi ngadala nginje uNkulunkulu akakwazi ukudala kunje bese kubhubhisela lokho lezo madoda lekela ubuke indoda bese ugwinya amathamba nami Galatia 5:22-23 Galatia 5:22-23 kepha izithelo zikamoya zuluthando nokujabula nokuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba akho umthetho omelana nokunjalo amen nisenamba zalwana athi Efes 4:21-24 uma ke nimzwile nafundiswa kuye njengoba iqiniso lokuJesu ukuba nikhumule umuntu omdala senami ongowenkambo yakuqala onakala ngesiganuko zenkohliso nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu nembatho umuntu omusha owadalwa ngokaNkulunkulu ekulungeni nasemgcoleni beqiniso bantwana bakaThixo ukuzalwa ngomoya kusho ukhumula umuntu onjani umdala senami na bese uhamba ngokwentando kabani wenze ilizwi kabani nengqondo yakhe benjani bese yakwazi ukuhlabelela lukhulu losuke njani engasindiswa hamba nami athi ngisekho lapho ngisekhona lapho sengijahe phambili sengizakweqa amabomu ke manje la nisekhona bazalwane sengijahe phambili ufuna ukuyiqeda le nkonzo ngifuna ukuya lapha nabobhadasi machine ke manje so ukuzalwa ngomoya amen kusho ukuguquka kusho uphile impilo kade ungayi impilo efisobani but kuba senyameni kusho ukuqhubeka nokuhlala nisenami na ake sizelana ngobhadasi machine amen bafunda incwadi yesenzo sekuselimini ke manje uma ingcola umbhedisa umuntu athi umuntu obhadasi machine ondondo filos bani ingcola umbhedisa umuntu hamba nami ke sizwe lento lena iyini lento bafunda incwadi yesenzo 2:1-11 amen kwathi sekufikile usuku lwePentecoste bonke babebuthene ndawonye amen engithi wabathembisa uJesu Kristu wathi sawuthula umoya onjani
babuthana phezulu egumbini enjani eliphezulu emveni bawuJesu sahamba nyukela kuphi lethi ngesikhathi bebuthene ndawonye ngosuku lePhentekhoste ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokoma kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo ungabusaphuma manje kungathi ezomlilo zahlala phezukwa nalowo nisenami na kubo nisenami base begcwala umoya oyingcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi lokhu umoya wabapha ukuphumi baqala bakhuluma ngani ngezinye izilimi hamba nami ngesizwe izibili izilimi abasikhuluma ngoba ngiselapha nemsika ngifunda emhlabothi la ngihamba lethu kuthiwa yini SCF nisenamba sana ngangiyithanda lo nkono leyo yabantu abasha esikolweni kwakunamantombazana ethasindisiwe nisenamba andapha msukuma amakhulu njalo ngemzimba lamantombazana asokwenzakala sasithi sisahlabelela kumnandi sithandaza senami na besiyamemeza le ntombazana ithi Pentecoste bese ngiyaqala makithi abantu basho izinto esingazizwa ondondo filosi obhatazi machine nisenami na abanye basho holy usakhona lapha nathi ke singazi basiza uthini bozothi wasikholwa kahle shayo papa black sheep bathi kufuna sizwe namhlanje babethi esenza into enza ngePentecost eqabangama zwana ukuthi kwenzekani ngePentecost usakhona lapha na lethi iBhayibheli base begcwala umoya oyingcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi lokhu umoya wabapha ukuphumisela lalisisa kahle verse 5 kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalema amadoda akholwayo evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu evela ezizweni zonke kwakunesizwe esinjani lapha esahlukene kwathi kuzwakele lo mdumo uquqaba lwabuthana lwaphithiza ngokuba kwaba yilowo nalowo wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo bethuka bamangala bathi bheka bonke laba abakhulumayo abasiba baseGalile na yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo abafundi bakaJesu Kristu babazi isiHebheru kuphela bathi uNkulunkulu wenza isimangaliso ngalolu suku ngenxa ukuthi kwakukhona izizwe ezasingasazi ini uma ephakama uPetro ekhuluma ngosuku lePentecost umuntu walesisizwe walolulimi kwakufika edlebeni zakhe ngolimi kwakuyisimangaliso esenziwa uNkulunkulu senami na izilimi ezakhulunywa izilimi abazizwa kwakuyizilimi ezikhona emhlabeni hayi izilimi zezingelosi angekwazi ulimi lasezulwini senami na angekwazi ulimi lwani lwengelosi senabazalwane even nengelosi mafika emhlabeni azikaze sikhuluma ulimi lasezulwini noJesu mafika emhlabeni akaze akhuluma ulimi lwakuphi uGabriel wengeke aziwe uMaria uthi uzawukhulela azale indodana if Gabriel wafika ekhuluma ulimi lasezulwini so musuqamba manga usitshele uthi kunezilimi zasezulwini usazelaphi bathi laba bathi bhekani sibezwa bekhuluma sonke ngabanye sibezwa ngolimi lwakithi esazalwa if wawulapho umZulu ungasizwa seBhelu babezwa bekhuluma abafundi bakaJesu ngosuku lePentecost kwakuzofika ngane endlebeni yakho ngesizulu kwakuzofika ngesizulu isizulu bhatas machine limululu bhatas machine undondo filos limululu le hamba nami sizwa ngolimi lwakithi esazalwa ziyabala lezi zizwe kuverse 9 ziyabala sizwa abantu amaPhathe namaMede namaElamithi nabakhile eMesopotamia
naseJudiya, naseKappadocia, nasePontu, nase-Asiya, naseFrigiya, nasePamfilia, naseGibhithe Afrika, nasezweni laseLibya, naseKurene, nezihambi zaseRoma, nabaJuda, namaproselite, abaseKrete, abase-Arabiya, bathi siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi emikhulu kaNkulunkulu. Ake sithi mhlambe lapha bukukhona amabhunu angasizwe isiZulu senami na kodwa uNkulunkulu ufune ezwe ukuthi ngishumayela ngithini. uNkulunkulu engasenze sisimangaliso. Mina ngithi ngikhuluma isiZulu ngaphambili fike endlebeni zabo kuzwakala ngani. Ilento ke eza ke Pentecost kwangakhuluma ubhatazi machine onodofayile. Senami. Amen. Esakhona. And uPaul umekhuluma ngezilimi. Kwaba seKorinte bokuqala 14 verse 7 to 11 uthi nezinto ezingenamphefumulo ezikhalayo noma igehle noma ihabhu uma singakhali ngokuzwakalayo senami uma singakhali ngokwahlukeneyo kuzakwaziwa kanjani okubothwa ngegehle nangohabhu na ngokuba uma icilongo likhala ngezwe lingaqondakaliyo kubani akuzilungiselela ukulwa na uma ukhuluma into engazwakali ubani ozosukuma eze something lento ishoyo thwele izinto ezingenamphefumulo zikhala ngesindlela ezahluke uyazi ukuthi makhala lokhu khala icilongo noma khala igehle senami na abesethi uma ke nani nikhuluma into engazwakali ubani akuzilungiselela uma icilongo likhala ngendlela engaqondakali ubani uyasukuma athatha ikhala afuna ukuyokulwa nawe ke bawuphakama sikhonza uNkulunkulu uthi ndondo finals bhathasi ngasho uthi asenzeni ngoba sikuzwe hamba mangithu moyicwela hamba nawo kanjalo nani verse 9 uma ningakhiphi izwi ecacileyo ngolimi kuzakwaziwa kanjani okukhulunywayo na ngokuba nabo nikhuluma emoyeni makuthiwe emoyeni bothi usmile letter la emoyeni noma gama nikhuluma emoyeni so benibheka njengabantwana ngoba ukhuluma into engacacile senami na ukhuluma into enjani kukhona izinhlobo noma zingangaki nisenamba salani kukhona izinhlobo noma zingahle zibe zingaki zokukhuluma ezweni kepha alukho olungasho okuthile zokukhuluma kuphi alukho olungasho okuthile olwakho ubhatazi machine ulimi lwakuphi lukliphi lizwe Sakona bazalwane musuhlala ngathi uqamba amanga la uzenzisa uethe akethe phansi kweplango lesiphambano wonke labantu bavuka umoya bashaya ubhatazi machine on the finals basuke bese Hollywood Nkosi yami basuke talent ifana nani fana umushumayela mashumela lekilisi kubufundisi Boba namakudlala isikesho ukuba namakudlala isikesho kuthiwa nomfundisi uthi masuqala ishumela kuthiwa ayishona kalela lizwi nomfundisi alikho ilizwi lamfundisi njengoba ngikhuluma kanjena ngiseshila ilizwi lami kodwa likaphumula edini sisibili hayi ukuthi mephambi kwabantu uthi there's nothing like that akho ebungcolini senami na ubungcwele kusopa ubungcwele kunjani nomoya ingcwele kunjani akasenzisi izinto ezingaqondakali ubamthanda uNkulunkulu ngengqondo sisezingqondweni zethu asethi nisenamba salwane ngakho ke uma ngingakwazi okuqondiwe ngokukhulunywayo ngiyakuba ngowezizwe nje ngokhulumayo nokhulumayo abe ngowezizwe kimi nisenamba salwane athi abaseKorinte 14 oqala 14 verse 13 to 18 ngakho ke okhulumayo ngezilimi akhulekele ukuba akuhumushe nisenami na ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi kukhuleka umoya wami kepha ingqondo yami ayinasithelo second kunjani pho ngizakukhuleka ngomoya ngikhuleke nangengqondo futhi ngizakuhuba ngomoya ngihube nangengqondo futhi uma kungenjalo nxa ubonga ngomoya lo osesikhundleni sabangafundile engasho kanjani amen Yesu Paul ukhuluma ngelimi esinjani ngelimi esinjani esikhona emhlabeni uthi mawukhuluma ngolimi engaluzwa futhi ukhuluma emoyeni senami
Mawubonga ukudla ngizosho kanjani amen uma ngingafundile ngoba kumele ngifunde ukuze ngazi ezinye ini. Ufundelwa kubhadazi machine. Umuphakama ubonga mhlawumbe ngisazi isingisi sazwami mina kuphela. God bless our food. Ngizosho kanjani amen ingazi ngithini. Lisenami? Amen. Lo esesikhundleni sabangafundile akasho kanjani amen. Lisenami? Ekubongeni kwakho lokho engakwazi akushoyo. Paul ukhuluma ngezilimi ezinjani? Hayi izilimi ezinjani? Ukhona osazi yilimi esingakho? Khona sazi? Uyaqhubeka lapha. Uthi ngokuba nempela ubonga kahle wena. Kepha lo ngoba ngeso. Abesethi verse 18 ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngikhuluma ngezilimi kakhulu kunani nonke. Kuba apostoli baka Jesu Christ amen. Umpostoli oyifunde nabo bonke ubani? uPaul nsenami na? Uyena oyifunde kunabo? And uJesu Christ ma embiza eyobulala amaKristu eDamaseko. Uthi lona ngimenza isitsha sokuhambisa izilwami kwabe sizwe nsenami na? Yindaba wabiza lomashumelo kwabezizwe na ingoba wezazi izilimi zabo zezinye ini ingakho ethi kubonga uNkulunkulu ngoba ngikhuluma ngezilimi kunani akasho obhadasi machine londondo filos Nikhona la Msana Kwaba sekhonto boqala 14 verse 21 and 23 emthethweni ke kulotshiwe ukuthi ngabantu bezinye izilimi nangezindebe zabezinye izizwe ngiyakukhuluma kulesi sizwe kepha noma kunjalo abaye kungizwa kusho inkosi ngiyakhuluma ngezinye ini zezinye ini izizwe nisenami ukhuluma ngabantwana bakwa uthi noma kunjalo abaye kungizwa noma ngakhulunywa khulunywe bani qhamukapi angeke bezwe basitapho but still kukhona ngezilimi ezinjani esikhona emhlabeni alukho limi lwengelosi angekho lwaziyo azikazi zikhuluma ungafika lapha sikhuluma lolo limi esoluswa senami abathandi sakho lapha sengiyaqeda ke manje senami bazalwane ngakho ke uma ibandla libuthene ndawonye bonke bakhulume ngezilimi bese kungena abangafundile noma abangakholwayo abazi kusho ukuthi niyahlanya na mama ngala kwazi business ended noma ngimemeza ngelimi nzwakathi ngithini nisenami na more especially isho lezilimi ezenthezengelosi ondondo falos no bhadazi machine lonke lapha ekhuluma ngezilimi ezahlukene kodwa esikhona ezweni nisenami abezi kusho ukuthi niyahlanya na hamba la abeseKorinte bokuqala 14 verse 27 to 28 uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu badedelana omunye ahumushe okay uyasazi isuthe kethi wozala msuthu woza bayini bani wasisingisi Alesingisi. Upulelana. Oh, nothing is okay. I'm good. All right. Bangadluli kwabangaki. Akube abaningi bangadluli kwabathathu. Ubani wasizulu. Lalela before ngiphakame ngizoshumela isingisi intoliki. Ubani wasizulu. Bani wasizulu angeke wasizulu masinyana ngeke ngisho into eqine kakhulu ngisenami na yazi ke bathini ke laba abashaya ondondo file khona wazishangana laba ngabalokhuza laba bakhuluma ondondo files banezilongo ukwazi ukusukumusha kwangashiwo lokho lapha kuthiwa uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ababili bangadluli kwabathathu badedelana omunye enzeni ngiyashumela ke lethendeni shumela ke sisenami na I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. I greet you in the name of Jesus Christ.
Nisenami na? Nisekhona basala? Yindaba ehambile umntanami laphana. Yiko bakhuluma ulimi kanzoya kanjani? All right. Jesus Christ is coming again. Jesu uyatla futhi. Are you ready? Uyabona bakelika ngokuhlukana ngithi uze bekhona ini ngisaqhubeka ngiyashumayela nisangizwa yes ngishumayela God will fight us. But that's machine. Yindaba bematoliki. Ngithi uzume betolika ngesikhathi ukhuluma isigisi. Ngoba kukhuluma ulimi njani? Okhona nisenami na. Lona uyakwazi ukutolika isingisi ngoba usifu. Uthi ke uPaul kanjalo futhi uyakwazi ngoba usifu. Uthi ke uPaul ke akube oyedwa noma babili omunye ashubela abonye njeni amushe akuyena ubhadazi mashiba salwane akuyena uNdondofalos amanga labasuke beetha athi umuntu usevuka umoya senamhlanje phansi mataba msenamba salwane nisekhona lapha na nisena kepha uma kungenjalo uma kungekho ohumushayo ngathule ebandleni asikhulumelene yedwa nakuNkulunkulu wakhe senami na noma gama uma ukuthi akekho umshayo sikhulumelana wedwa ngesigisi sakho noNkulunkulu wakho ngoba ngeke sikuze uma ukhuluma kuthini isigisi sasazi isifuna sasazi akhulunywa lapha ngobhadazi machine sekuyavala manje Johana oqala 4:11 bathandekayo maningakholelwa bonke omoya kepha hlolani omoya uthi bangaba kaNkulunkulu yini ngoba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni baningi abaprofeti abanye bandlisa utshani abanye bandiphuzisa upetrol abanye bahamba phekweni abanye banibeka ibhika nisenamba zami abanye banifhatha ngo5 litre baningi abaprofeti abaphumele kuphi hlolani omoya amen nisena umoya oyingcwela ubukisa umuntu umoya oyingcwela awuhambi uze umuntu esethi besekade mzalwane isithunzi umoya oyingcwela usupa awuzenzi izinto abantu abazokuthi hayi sekhipana senabasana nisekhona phana uNkulunkulu ukhuluma nathi sisezingqondweni zethu senami na hlola baningi abaprofeti amen bathi uJesu wathembisa wathi sifika abaprofeti bodlula babenjani wathi soqaphela abaprofeti bamanga senami banento ayichaza ukuthi ngeke nikwenzeka kube khona umprofeti wani weqiniso senami bathi uNkulunkulu uyakumvusa kuphela uma kunesidingo senami and angicabanga ukuthi khona umprofeti angazivusela lona iBhayibheli kwatlanele uthi uNkulunkulu akhulume nathi ngiyakutshela angeke ukwazi ba umprofeti lapho ngikhona ngoba siyayihlola imoya sokuze usakhuluma lapho akukhuluma uNkulunkulu senami bathi ngesikhathi uNkulunkulu evuselela lamaqiniso ibandla libalekile suke entabeni la eAmerica senami na kuvuselela lamaqiniso ubona ngathi abathi bechaza kakhulu embhalweni kaNkulunkulu nani khona leli bandla uNkulunkulu ngeminyaka wo1800 wabavusela umprofeti owasiza ecaciseni izinto ezithile khona eBhayibhelini akaqhankanga nokutsha but wacacisa izinto ezasiseBhayibhelini wahlola kwabanzima makamukelwe nsenami na kwahlola kweziwa yonke into ngemibhalo ngempela singakholwa ndoqhamuka uNkulunkulu waphasa onke ama-test nsenami na nsenamba zalwane amen naye wasikhomba eBhayibhelini into endala ke lena kade ngeyenzeka nsenamba zalwane la uNkulunkulu akabona kunani kudinga ka ini isidingo nsenamba zalwane njengamanje ke angikholwa basiyamdinga umprofeti uNkulunkulu ucacisile ilizwi bantwana bakaThixo ngiyaphinda ngiyanimela ngesabatha kaNkulunkulu isabatha likabani nonke banjani ibani khona senami na isabatha likabani izolo besinikezela amakhadi but this time angizukwenza lokho ngizocela mayila ame lapha nama seniphuma nihamba uma uthi awuzama uthole leli khadi lithi isinqumo sami awufunde mfundisi mina fanele ngifake ibhuku
ngiyafunda konke lokho. Isinqumo sami ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Ngiyamthanda futhi ngizimisela ukugcina imiyalo yakhe njengoba ifundisiwe eBhayibhelini. Inkosi ingisize bese ke uqala ubhala igama lakho, ikheli lakho, cellphone number yakho neminyaka yakho. Ngizokhulula manje nihambe. Umfundisi unoconjo ume lapha la eminyango. Uma kuleli khadi awuthola ngisona ngoba siyakhulekela lamagama. Amen. Hamba nalo ikhadi unguselona nini? Kusasa. Phamani masithandazi. Umhlongo lo nomunye ngathi ngibona umhlongo lo nomunye ngaphandle kade shumela ngaphambili. Waza umhlongo uzosivalela ngumthandazo. Ngiyanimema ngesabatha izani ngobuningi kobe ngekho situlo lana kobe kugcwele lento esabekayo. Amen. Ungaphathi iskaftini uqokele nje ingubo yakho uyigqoke mawuye enkozweni enhle nje kahle senami. Mawungenayo ingubo yakho gqwalena nje ulokho nako nisenami na. Ungakhathazeki sizokhonza uNkulunkulu ngosuku lakho lengcwalelani lesabatha. Thatha ke ikhadi mase siphuma lapha. Ufika ugcwalise ekhaya bese uyangibuyisela olithathile izolo angalithathi namhlanje. Amen. Ngoba sesinalo elakho siyakhuleka. Basivaleni amehlo. Baba hlala ekhala sesizulwini. Ndalo wezulu nemithombo yamanzi. Siyakubonga Jesu ekusifla nje ngamazwi othe wasipha wona. Thixo somandla lapho khona sibhizi sicabanga nanokuthatha izinqumo. Bisifisa Thixo somandla ukuthatha isinqumo uzothi misithatha izulu lihlokome. Bese Thixo somandla hlazana ukuzo landa ibandla lakho nawe ethi amabizo ebekhona ebhaliwe encwadini engcwele. Nini mandla wonke siyafisa Jesu ukuthi emveni ukuthi sizwe lamazwi akho bese sithabatha isinqumo ekuyisona sona silandele Jesu Kristu waseNazaretha. Asikwazi ukuzenzela sona thina but sithembe wena Jesu ukuthi mesisenzile uzosinikeza indlela okuyiyona yona. Mawuxosha uSathane ke Thixo somandla namademoni akhe sisazophinde sahambe semakhaya lapho khona Thixo somandla ebhodla njengengonyama. Mawumsuse siphinde sibuye kusasa inyama isahlangene nomphefumulo. Wabe nabafundisi abangaphansi kwalelo phahla. Mawubusise umfundisi uSibiya emveni kokukhuluma lezi zindaba ebese ibandla lakho Thixo somandla elithelezwa lezi zindaba bese lenza isinqumo kuyisona sona. Nanka amakhadi ephethwe njengamanje besifisa Thixo somandla ukwakhulekela ukuthi Thixo somandla abathe bawathatha beyobhala amagama abo bese yabhalwa nasencwadini yokuphila esekhala sesizulwini. Kube isona sinqumo abathe ngaleli itende ngenzile isinqumo esiright. Bengenzeli thina but benzela ubuhle begama lakho. Thixo somandla manje ungawuthulisa ekuveni kokuzwakala indaba engaka. Uthi ngesona esisodwa esiphendukeneyo ezulwini kuba khona inhlobomo. Mawenzela ubuhle begama lakho. Asikublackmail Thixo ngoba siyakucela ukuba kudumala uSathane lapha yakhona. Izindaba zakho ihambe bese kuthi umbuso wakho usondele. Uthi Thixo somandla leli ivangeli liyokushunyayelwa ezizweni zonke ande kube kufika umbuso wakho. Mawusithetele Thixo somandla sambe leli ibanga ngokuthemba wena ukuthi uzosigayida ukhona konke esikwenzayo. Awe Jesu siyakhuleka siyabonga ukuthi uzwele umkhuleko waso uphendula. Hayi ngokwethu ukuqonda kepha ngokuqonda kwekhala ulathe esizulwini. Ukho konke Thixo somandla sokusikwenze siyothatha nomfanekiso wokufa sicoloba amagama ethu encwadini yokuphila. Zeme singabonananga sibonane emkhathini mhlazana uzobuya uzolanda ibandla lakho kwesibili. Amen. Ngicela niphume ngapha ungathatha ngekhathi izolo alithatheke bese yangibhalela langivusela nakusasa. Abantu Jesu indlela yonke. Amen. Amen.